What's good YouTube? It's your boy Tato Styles, aka Mr. Cool himself. Indotanga Sababuchiri, Indotanga Puyungi, Indotanga Sabamat. Indotanga 365 days all the way from SA. Welcome to my YouTube channel, Rangson. As known in Chile lang ating social episode 5, season 1 of A Blind Date, Rangson. But testing kwa bao. Makalole kwa bao. Bauna kwa bao. Oh, okay. Testing kwa bao, ne? Yeah. Before siya kude ne. Cham. Nobani. Spa. Like full name cham. Insize angeke kubize ngoSpa. Mawuzomtosa nto. Ubani? Ayabo. Unayo IG. Well, shout out that. Bani? It's your boy Ayabo. Okay, my sister. Nobala. Samgelisiwe. Okay. Yabo, uyawazi ama rules. Ungizwile ngakhuluma nawe full name ngithola. Okay, unayo IG my sister. Yeah. Well, shout out. It's your girl Kiro Zindi. Okay. Before siya kude ne, Afet. Make sure you subscribe da. Ngithola. Let's get this video to 10k ke. Ngithola. 10k views. Ngithola yeah. So my guy, what's your type? Mntana omuhle isideme. Ozongithanda nami ngithanda. Phela. Afet, my sister, what's your type? Yeah, umfana omuhle nami. Yabo. Anginandaba ne-skin color. Nanoma a-short or a-tall right. Ozongithanda nami ngimthanda. That's all. Okay. Before siya kude ne. Yeah, my guy, ngicela ukubuza, what's your love language? Physical touch. Phela. Yeah. Afet, wena my sister? I-physical touch ne-quality time. Okay, it's a W most. Okay, before we go further, any do young son. I'm gonna give you 5 minutes to talk, young son. Young son, I'll tell you. Yeah. I'm so 5 minutes in like in faith. I'm going to tell you now. Yeah, young son. Like, share the mic and I'll tell you. Hello. Hello. Njani? Ngishapho na. Ngicela. Ubani kam? Samgelisiwe makapangibiza ngoShoti. Mina uSpa. Okay. Uploma ba? Ngihlala Zonfo. Mina ngiploma khona eLegas. Okay. Le konjele ufuna umuntu onjani? Mina ne like isayapha njengoba bese nje ukuthi nanoma a-tall or a-short or right anginandaba ne-skin color yabo. As long as ungithanda engikahlala nami. So wena umuntu onjani? Mina ngumuntuogrand like ngiyakwazi ukuphatha grand lady. Okay. Mocabani le type oyifunayo? Yeah. Wakusho kanjani? Because ngiyabuza le. Ngiyakhona like ukuthi ngizwe ukuthi i-type yami ngevoice yami. Okay. Wena uyacabanga ukuthi ngi-type yami? Maybe yabo angikho sure. Afika. So wena umuntu onjani? Umuntu onjani? Ucedile buti. Ucedile. Afet. Umuntu onjani? Ya ngumuntu like ngumfana o-quiet, handsome, dark. Okay. Nanoma ngangibuzanga mina ne ngumuntu othanda abantu o-friendly yabo. Yeah, ngishoti feel. Yeah. Yeah. Afet. Okay. My guy. Yeah. Angithi ngiyakubona bokhukha ngithola shala umntana ngamarizi. Umshayela ngamarizi? Amshaya. Oh, baby, I'm relaxed. Yeah. Okay, my sister. Please rate this conversation out of 10. 8 out of 10. 8. Okay, I'll tell. Well, we rate the conversation out of 10. 9. 9. Okay, when my sister here will be 2. Angazi yazi. Awuna reason. Wena tell me will be 1. Ukuthi ngisafuna ukumazi.
Usafuna ukumazi? Yeah. Ungasabuzomazi angithola mase uvula ama-mask angithola. Okay, before siyakude ne ngizokubuza my sister, what's your favorite kiss? Ilash. Okay. Wena tell me, what's your favorite kiss? Lambs. Ayibo. Bafethu thingi ngichazele yabo. Khona i-French kiss. Nani ngithola. Yeah, ngithola. Yeah. Like unqanya ilamza wena. Le kufaka ilimi le. Yeah. Yeah. Fee. Okay. No, ne. Like. Okay. Like, what's your favorite body part of the opposite gender? Kupinde. What's your favorite body part? Ngithola umzimba. Favorite body part, i-part yomzimba of the opposite gender, which is ugirl. Unqanywa i. Like body. Okay, awuthanda. Like ngithi unqanywa i. Thi mentionele yabo. Ibele or ibunu or like ngithola amehlo yabo, like things like that ngithola unqanywa i. Amehlo. Afeli wena my sister, what's your favorite body part of the opposite gender? Mina ngithi mayikho yabo. Ayikho. Awuzithandi zonke. What if une chest like le, what if uyakuka? Uzomthanda njani? Yeah. Okay. No, ne. Okay, I'll tell you, babe. It's like yazi ngithingenzeni leno ne. Thingeni gaye 2 minutes. Niyazana ngithola icavana. Angithola. Ukumla ama-mask. Hayi, not no ntanga. Ngajaha. Ngigaye 2 minutes nokuthi ukhulume naye angithola. Umazi ukuthi ubloma vala like and stuff. Unqanywa ini favorite thing yakhe ethandayo angithola. Baba thi. Share man. Feli wena ithanda Like ngithanda like njengani? like ukudla nokuthi uthanda ukwenzani. Yo. Mina like ngithanda ikota. Uthanda ukwenzani mawuhleli wona. Kusifundela ngeke ngincwadzana kuphela. Feli mina ke into engiyithandayo like ikota. Mangihleli ngithanda like ukuba busy nefoni. Okay. Like mase iyiphi indawo oyithandayo? Like kanjani? Ngisengathi singakukhipha ungathandi kuyavala. Mina like ngizothini like ngithanda ukuya eGold Reef City. Ngithola. Yeah. Yeah. Uthanda yiphi reasons la? Ayikho. So when I like uthi ukuthi like umuntu wakho like yini izinto ofuna nizenze mina ngithu Like this one, ngathanda ukuthi sibukele movie. Was mhlawumbe sidle sithu. okay. Kodwa why uthi like ngokucabanga kwakho why uthi ngitype yakho? Eish. Like ngokucabanga kwami. So njengoba usho ukuthi ushort umuntu kind. Lokho kuyasho ukuthi type yakho. Okay. Wena ucabanga ukuthi ngitype yakho?
like mina ngikho sure yabo maybe okuzufuna Fundela mona wena. hayi mina ngicela ngakuphendule mfethu Why? ngizokutshela mase sikhipha ama-marks Why? hayi ngizokutshela ma hayi mawari like mina ngifuna ukubona sengikubona bo kanti ngizokutshela yeah Okay, no. Bokhuluma naye ngithi. Yeah. Like my sister utheni ku? like beyangibuza ukuthi ngumuntu onjani ngithandani yeah yini into engithanda ukuyenza mengiyiwani Okay, ube wakubuza lawo ma-question for the first conversation. Oh, okay. Okay, no ke ngizokubuza ne. Like 5 questions ne. Yeah. My guy, what's your favorite hobby and why do you love it? Favorite hobby. Yeah, and why winqalo? Hey. Okay. What's the best advice you ever received? Fair. When I'm my sister, ngizokubuza le question. What's your favorite hobby and why do you love it? ngicela uyijampe leyo fe Okay, ngikubuze le ngibuze my guy ngithola. Like what's the best advice you've ever received? yeah yiyo le ayishilo Le ayishilo. It's a W mos. Okay, soz bekakhuluma nawo ne. Mawubhekile le type yakho umjito. mina like ngithi ayikho sure Awukho sure ufuna ukuvula imask umbone. yeah Then uzosho ukuthi type yakho. Okay. Since ungamboni ke cela umrate ke like ivoice yakhe we rate out of 10. 6 out of 10 6 out of 10. Wena utham since uzwa ivoice yakhe ngithola like now uyazwa mfethu i6 ungayi rate out of 10 ngiyadlala guys. So you rate out of 10 fit. 8. Fit. Okay. Third question. If you could travel anywhere in the world, bozoyava. Paris. Bozoyana eParis. Bozovana eParis my sister. Yeah. Oh, wena my sister? same Same. It's a W boss. Okay. Okay. My guy. Yeah. What's your favorite way to relax after a long day? Like let's say you're span and so Yeah. you're spanning. Like what's your favorite way to relax? Mapia or baby happy and so anything. Like ngihlala ngirelaxe happy. Ushay happy. I feel when my sister. nami ngoba vele ngithanda ihappy yabo Uyabhema kanti wena. Kanti uyabhema? Okay. Okay. Awutham, what's your favorite childhood memory? Eish. Yeah, let's skip. Eish. Awufuna ukuyikhuluma le. Yeah, eish. I feel wena my sister. ngitopin question What's your favorite childhood memory? yo udlula Awasiyidlula. Okay, no, the last question. Last question. And so after la sivula ama-mask niyabonana bese nginitshela ukuthi uyayibona into oyibonayo or awuyincanya and so. Yeah. Okay. What's something you're looking forward to doing in the next year? Like something efuna kuyenza next year awuthiyam. By next year, Yeah. we could push it brand. Push it brand. Wangacali no Yeah, soon ngizobe ngiqala. soon. Okay, wena my sister. Open the question. Like what's something you're looking forward to doing next year? By next year. Something ozoyenza next year. Maybe a content creator. So uqalile already. Yeah. Oh, una YouTube wena kanti. Yeah. Okay, cela i-shout out yena.
Maybe. It's your girl pretty shoot. Okay, I'm songs to promote. Okay, sharp. No, ne. It's that time where y'all have to see each other. Yang tol, ngajabuli first. Mati ngiyajabula kanje. Oh. Okay. Eish. Oh. Yeah, ne. Ya with izwakala mfowethu. Ufuna uzovula imask yale out bese ngivula lo mntana. Okay, whoa, relax. Awuthamba, ngicela ubheke kwi-right side yakho. Wena my sister, your left side. Left, so. Ngavula amehlo. Esipha ngavula amehlo mntwana. Yeah, fi. Ngiyacela ngavula amehlo. Okay, sharp. Countdown ne. Ngavula amehlo. Bheka le my sister. Left side, ngithola. Okay. No ne. 5 4 Whoa, yabo. Ngavula amehlo sipha. 4 3 2 1. You may 10. Umshabo la. Whoa. Ngathi niyajaha. Okay, my sister, do you like what you see? Yeah. Okay, Spa. Yancane into oyibonayo. Yeah, ngiyayithanda. Afi. Maye no ke. Ngizonishiya nibuza nama question ngithola. Uthi ngithola. Lazi senebonana yabo. Ba. Shirima. Oh, right. Okay. Sharp. Like bowlindele ukuthi like kube yimi. Bengacanga. Luphela na wena ucafa. Shame. Like ukubuza since like ungibonile like ufila kanjani? Ngifila great. Go. Umbuze notham. Umbuze. Ngibuza manje. Manje notakhuluma la phansi. Uthukile? Ngikhuluma so. Noma ngakhulumi kanje. Ngiyakhiya. Okay, my sister, utheni kuwe? Akashongo next. Ubele wathula nje? Ntango uthulile. Umbuzile ama question. Okay, my sister. Cala urate umjita out of 10 since umbona. 5 out of 10. Oh. Yes. Why? Like ibengalindela ukuthi ngaba uyi yabo. Like Uyamazi lo mjita? Kanti niyacabana? Siyazana. Mano. Bunga expectanga lo umjita. Oh, mcavele ske. Oh. Okay, wena cala umrate feel my sister. 8. It's uyever. Eish. 8 nje. 8. Wena my sister iye kuphi 5 since umrate 5 out of 10. no, angazi. Awazi ivele yale. Yo. Bafethu nani nibonile ukuthi bayamangala abantu ngithola. Yeah, guys,
Is there any chance of a second date? Iwangazi ungabuzana. Wena, my sister? Maybe. Maybe. Nini so? Mawubhekile wena uthini nini? Uma Saturday. Satis. Guys, make sure you like, share, and subscribe. And so, stay tuned for part 2. And so, part 2, yeah. It's your boy Tato Stars, aka Mr. Cool himself. Indota ngasababutshaka, indota ngaphunyuki, indota ngasamanzi, indota geza 365 days all the way from SA. Signing out. Dango. Yeah.